ukuthatha isikhathi sakho ufunde nansi i-Fender V1 method. Easy strategy, easy strategy, yabo. So sisebenza kwi-gold 15 minutes time frame. Make sure ukuthi usebenzisa UTC+2 Johannesburg. Isikhathi sala eSouth Africa lesi time zone. You understand? So as you can see la I'm on gold 15 minutes time frame. Thatha vertical line yakho uyibeka 6. You understand? Kaso phinde uthathe enye vertical line yakho uyibeke bani? Uyibeke 8. Kaso you understand? Phinde uthathe ini i-rectangle yakho now. Manje usufuna ukumaka yonke le price action inside 6 to 8. Le price action ka 2 hours la. Ufuna ukuyimaka ngani? Ke-rectangle. So kaso uzoyimaka so le price action le. Kaso ukuze uzothola ini i-midpoint. Yabo? So nje into simple kaso. Into ade yenzeka namhlanje le kulesithathu. You understand? Wednesday. Yabe into ade yenzeka namhlanje on gold. Mase uqedile uzoba nani? Uzoba ne section high la. This is our section high. Which of ila? Up here. Bese uba nani? Uba ne section, uba ne midpoint la. You understand? Bese uba ne section low la. You understand? So ufocus endaweni ezo 3. And ama pattern enzeka ngalesikhathi about 3. So la i-pattern enzeke la i-pattern i-continuation. You understand? So ngeke ngize ngiye too deep kakhulu kodwa into engizokutshela ukuthi vele imarket ibi very bearish, which of imarket ibisela. You understand? Ibi kwi-bearish momentum. Kusho khona lokho ukuthi wena ubuzobucinga ini ama opportunities ukuthi usele imarket. So ngizochazela nje strategy sibelule. Sithi strategy if imarket ekade isela from 6 isithi strategy if imarket emayikade isela from 6 kuyoshaw 8 uzo expect ukuthi imarket yenze njani? Ibuy after 8. You understand? Hlala nami nje lento simple kakhulu. Uzo expect ukuthi imarket ibuy after 8. You understand? So into kanje wena ufuna uku-observe lo 2 hours ukuthi imarket ade yenzani. As you can see from 6 kuyoshaw 8 imarket ekade isela, which of so expect ukuthi imarket ibuy after 8. You understand? So usukubambile lokho. Sesodila nama entries ke manje. You understand? Sesodila nama entry back. Sesodila nani nama entries manje. So umuntu uyayibuza i-entry uyithola kanjani? I-entry uyithola nge-midpoint. Level 1 nje loyo ukuthola i-entry when you are using i-Fender V1 method. Level 1 ukuthola i-entry leyo. Uyithola ngani? Uyithola nge-midpoint. This is the midpoint over here. You understand? So as you can see la, njengoba bengishilo ukuthi la kwenzeke i-pattern e-continuation. So la as you can see from 6 kuyoshaw 8 imarket ekade isela. So expect ukuthi imarket yenze njani after 8 ibuy. As you can see imarket ibuyile after 8. Kodwa ekubuyeni kwayo after 8 ifike yayitap i-midpoint ya rejecta kuyona yasela, which of i-continuation le. Chaza ukuthini? Chaza ukuthi ama-sellers akwi strong bearish momentum. That's why isithola i-continuation. So ngizoya kwilower time frame.